ngiyakwazi ukuthi ngisithole ingane ikwazi ukuthi ngizwe ukuthi kwenzakaleni ingane obuwazi ukuthi ufake imali kuphela obuyifakela imali kuphela bungayazi ngathumela amalunga awu2 asekhaya ingane lalela ngidakela wena ngidakelwa wena ngidakela yabona uDumazile uyangiphoxa ngoba kumanje umndeni wami uhambile waya kubo umndeni wami amalunga awu2 wathuma ngathi angahamba ayozwa ukuthi ngabe kwenzakalani laphana obuyazi leyo ngane njengoba nje ngikhuluma ngiyazi kahle ingane yami ayikho into ngibuza yona manje. Okay ngicela ukukhuluma nomuntu oyedwa ngesikhathi esisodwa. Ingane ishonile. Ibulawo yena lo ingane yami. Uthini kumina? Lalela la. Ngithumelile kini ngathi Kulutu saphinde futhi sabuya nohlelo lakho elibizwa ngokuthi silungisa umjolo. Khumbula ukuthi lolu hlelo lithola khona la kule channel ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Njengenjwayelo igama lami ngingudlala Matifana and I'm the next big thing in KZN, the coolest DJ. Ungakhohlwa ukuthi uneyinkinga eziningi ezithinta umjolo, kulula kakhulu ongakwenza. Somelela i-email address njengamanje to umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Mawenze njalo kwazi ba mhlawumbe kuma episode alandelayo sokubona ula kule show silungisa izinkinga zakho. Ngale kwaloko nanku phela uthanks la eceleni upresseke khona uzokwazi ukuthi ke ulekelele i-channel yethu ukuthi ithola ama resources ukuze sikwazi ukukhula sibe ile channel wena ofisa ukuyibona iphezulu ngelinye ilanga. You can also join i-membership yale channel kuzokusiza futhi lokho ukuthi ukwazi ukuthola izinhlelo zethu abanye abantu bengakazitholi bona. Lokho kusho ukuthini you'll get an exclusive content of this channel. Na sine show esibiza ngokuthi abangani bethu, sine show esibiza ngokuthi silungisa umjolo kanye namanye ama shows aseza futhi osazowabona kuyona le channel. Okumele ukwenze nje wena ukuthi uhlale la ungayindawo. Ake ngiphelezeleke osukwini namhlanje sibone ukuthi sibheke indaba kabani, uthini kuthina nanokuthi siyilungisa kanjani. Khumbula mewukuthi kumele sifake itswayi sizolifaka, kodwa into ebaluleke kakhulu ukuthi ekugcineni noma kanjani esixazululo siyatholakala. Ngiphelezeleke sibone indaba namhlanje siyilungisa kanjani nanokuthi ke ihamba kanjani. Asambe ke sibone ukuthi siphethe bani. Ngibonge leli thuba kumjolo ukuthi unginike ithuba lokuthi ngikwazi ukuthi ngizokhuluma ngendaba ephakathi kwami noma wengane bakwazi ukuthi bangixazulisise yona ngoba ingixakile. Sesiphinde sabuya ke imbukelo ohlelo silungisa umjolo. Ungakhohle ukuthi ke le ekhaya asilwe nje sidala kunaloko siyalungiswa. Yazi ke masehleli kanje ukuthi siwe sesolungisa izinkinga eziningi ezahlukahlukene ezithinta umjolo. Mawukuthi uneyinkinga eziningi nawe ezithinta umjolo ufuna ukuthi zilungiseke kulula kakhulu ongakwenza. Thumela i-email address njengamanje to umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Ungakhohlwa kusimole ekhaya mawukuthi uyanqena ukuthi mhlawumbe omakhelwane bazokubona noma mhlawumbe uyabona ukuthi abantu bazokhuluma ngawe nanokuthi uvela kuma TV nezinkinga zakho zomjolo. We got you sorted ngokuthi ke siyakwazi ukuthi sikukhave amehla akho lawo. Sinethemba lokuthi abantu mebengakuboni nje la phezulu ababona ukuthi ubalo mhlawumbe sewungabona abantu abakwaziyo ngempela ukuthi cishe uyena uMatifana. Njengenjwayelo ke la eceleni kwami khona usise sinayo njengamanje sokhuluma naye njengoba ezithole la kwishow nanokuthi ke kungane la kwishow namhlanje. Tade wethu siyakubingelela sikwamukela ohlelweni. Yebo kodwa ngiyaphila. Siyaphila wena njani? Hayi no, siyajabula kakhulu ukuthi sibe nawe namhlanje ohlelweni. Njengoba bese ngishilo ke mina uthi igama lami ngudlala Matifana. Utade wethu yena ngabuba. Ngudumazile ngwakaHadebe. Dumazile Hadebe. Okay. Dumazile Hadebe uzithola la ehlelweni namhlanje. Njengoba ulizwa ke igama le show silungisa umjolo. Okusho ukuthi nawe kumele uzolungisa something emjolweni wakho. Mengathi nje ngikhuluma nawe mhlambe were you aware mhlambe ukuthi khona izinto ezingekho right emjolweni wakho ngokubuka kwakho? Yeah, khona into ebengekho right emjolweni wami. Yeah. Kodwa yona bengingafuni ukuzoyilungisa yazi. Yes. Okay. So mengabe ubona ukuthi khona izinto ezingahambi kahle emjolweni wakho mhlambe wenze kanjani? Uzamile ukuthi nihlale phansi nomuntu wakho uyikhulume noma no bekuthi umuntu uyiphumela ayibhekelele noma unya ayiphumela ayibhekelele? Ngabona ukuthi ayikho kufanele ngikhulume because ngase ngibona ukuthi ayikho into engalungiseka ne. So ngabona ukuthi awusingela ngiyithulele nje kanjalo. Okay. So njengoba umuntu wakhe kulethela namhlanje mawucabanga nje ngokucabanga kwakho ngenzeka mhlawumbe ukuthi ufuna nizolungisa le inkinga nawe oboyibona noma mhlawumbe khona okunye akubona eceleni?
Ngicabanga ukuthi zona le nkinga ebengiyibona ngingazi-ke kodwa Okay. mhlawumbe kukhona yena-ke emqondweni wakhe engazi. Okay. Yes. Ongichazele ngayo uGayi lo, umuntu okanjani mhlambe, umuntu onothando, umuntu onakekelayo, umuntu onganaki, zikhiphani Gayi? Ngiqala ukuhlangana naye, yes, bekuwumuntu ebengibona ukuthi ya umuntu o-right, kodwa kwahamba kwashintsha-ke. Yini? Umuntu nomuntu phela abo. Yini mhlambe eshintshile? Indlela adenza ngayo othandweni, indlela akuphathe ngayo, indlela adenza ngayo izinto? Yeah, indlela angiphathe ngayo ubazi ukuthi fanele anginikeze imali. Ilokho nje akwaziyo okungcono kuyena. Okunye nokunye akanandaba nakho. Okay. So Kanti phela imali ayona yonke into. yes. So njengamanje nize la nizolungisa inkinga zenu. Mengabe ucabanga ikhona mhlambe iway forward yokuthi mhlambe mengabe nilungisa inkinga zenu nizoqhubeka nithandana noma mhlambe kungenzeka ukuthi into yenu izophela la namhlanje. Kungenzeka nje ukuthi izophela la namhlanje. Yeah. Kahle kahle ithemba usulilahle ngaleyo ndlela ukuthi awusaboni kulona. Kade bengasaboni nje ikhonto yethu. Yeah. Mhlawumbe omunye umuntu angayibuza ukuthi pho ngoba ithemba solilahlile usahlaleleni, why usahlele entweni oyibonayo ukuthi ayikho? Ngisahleli ngoba ngifuna ukuthi ngidlule kahle kuyena. And ngase ngiyabona ukuthi okay ngoba ngibizwa lana angize ngizoza ukuthi uthini umuntu ongibizayo. So yeah. Okay. Ngaloba lokho ngiyakukhuluma. Ukulingeka into ekhona kubantu abaningi. Ngiyazi mhlawumbe ukuthi ububona ukuthi akukho right mhlawumbe wagcina uqoma eceleni. Bengingakafiki lapho ukuthi ugcina uba nomunye umuntu eceleni noma ubusafocusela ukuthi othi ngihile la ngiqede la then ngabe ngiqeda la sengingakwazi ukuthi ngiqhubeke nempilo mhlawumbe ngithola omunye umuntu. Bengenze ngiqhubeke nempilo ungahilile emuva. Ngwami ngiqhubeka nomuntu engizomthola ngizomhlukumeza. Ongcono angiqale ngihile then bese kuyima ngibona ukuthi ngiqhubeka ngakuphi. Hayi-ke uyazizwela mbukeli ukuthi-ke uDumazile uyasho ukuthi hayi cha noma iy'nkinga zikhona ziningi emjolweni wabo nomfowethu amletha la kwisho namhlanje kodwa akazange aqome. Ukhetha ukuthi yena aqede nya adlule mfethu ahile mase yahamba-ke umuntu omusha bewuthandana kahle angafiki ney'nkinga zomjolo omdala. Uzothi loya mfethu mase seyitshela ukuthi ikhekhe lakhe mase yabuya lo mdala athi ikhekhe lami leli then asekuyithi win-one. Yabona-ke kubaluleke kanjani ukuthi uphume emntwini, uphumisise, ufocuse kwinto entsha ozama ukuyiqala ngoba abafethu bangakuthanda ukukuthanda kodwa ekugcineni iyodwa into ebezwe ngayo. Ake siboneke ukuthi-ke namhlanje uma simlanda umfowethu simbeke la kuhamba kanjani nanokuthi-ke izolungana indaba yakhe ngoba hayi cha sesizwile uma sikhuluma noDumazile ukuthi ithemba lisekho lokuthi relationship yabo ingasilunga. Dadewethu njengoba ubona-ke kunethimba esisebenzisana nayo ekuyiyona ezokulandela umuntu wakhe imbeke la. Mengabe imbeka la zobe seniyakhuluma-ke nawe. Ready ukuthi umbone? Yeah, akeze sikhulume edlule. Okay. Hayi-ke ake sithathe-ke ithimba lethu njengamanje liyosilandela umfowethu limbeke la sizwe naye isayidi lakhe before nje bakhuluma iy'ndaba zabo sizwe ukuthi-ke ngabe kuhamba kanjani. Baba, kunjani? Ngiyaphila. Hayi no ngiyaphila. Xa ngikhumbuza nje igama lakho khona sizokwazi nokukhumbuza umbukeli ekhaya. Igama lami ngoSandile Majosi. Sandile Majosi. Hayi-ke mfoka Majosi kunjengamagama enkehli manje. Ucelile ukuthi umuntu wakho sikulethele yena le ekhaya. Nangu kusekhona manje but before mhlawumbe nikhulume noba uthu ngathanda nje ukukubuza imibuzo embalwa because sengikhulumile naye. Sengifuna-ke manje ukuzwe lakhe iside lokuthi mhlawumbe ngokubuka nje kwakhe izinto kwi-relationship yenu kuhamba kanjani. Hey mfethu ngizothi kuyahamba kona ngoba ngumuntu osebenzela emakudeni so ngiye ngikwazi ukuthi besixhumana ngokuthi sikwazi ukuthi sithintane ey'ngcingweni. So njengomuntu-ke osinengane naye iy'ngcingo besisebenzisa kakhulu ukuze ngikwazi ukuthi ngibe ne-communication ngazi nempilo ukuthi injani yabona. So okunye nokunye angikwazi live. That's why ngize ngacela lithuba lokuthi ngikwazi ukuthi ngizoyithula mayelana nezinto asathi ayenza njengoba mina ngingekho la eduzane kunezimo ezithize ezingahambi kahle phakathi kwethu. So ngifuna ukuthi ngizoyizwela mathupha mayelana nalezo zimo lezo ukuthi ngabe ngempela kuyikona yini esengithe ngakuzwa okuze kwangenza ukuthi ngize ngicele mina la kwishow ukuthi nikwazi ukuthi nizongixazululisa yona. Mhlawumbe omunye umuntu angayibuza ukuthi why uze wakhetha ukuthi uze kwishow.
bengaxhumani mhlampe naye umama ngezwe ukuthi uthi ukude but anisakwazi nokuxhumana mhlampe efonini nibhalelana ama-SMS nikhuluma. Inkinga-ke la ilahleke ekuthenini besikwazi ukuba nama-contact because bengikwazi nanokuthi mengabe ngizokwazi ukuthi ngimfakele iy'mfanelo zengane naye ngimtshele mengabe kuwukuthi khona esengikufakile emabhenki kanjalo. So kwahamba ngase ngithi ngiyamfonela ngisamthole ecingweni lakhe engingaziyo ukuthi ngabe kuyini yiko kungilethe nalana ukuthi-ke akwazi ukuthi angitshele kahle ukuthi ngempela yini esiyenzeka manje kade ingenzeki ekuqaleni futhi nanokuthi-ke sinomntwana. UDumazile uthe uma neweza nje la ngoba ufuna ukuthi agezeke inhliziyo kodwa ngokwakhe akasaboni le relationship ye mhlampe khona la iya khona. Ngenzeka mhlampe usinawubona ngendlela efanayo noma umbizele la ngoba ufuna ukuthi nawe ulungise indaba zakho naye. Hey mfethu okwamanje ngeke ngisho ukuthi angifuni phambili but because indlela ekwenzeka ngayo phakathi kwethu kusekuthenini mina ngazi ukuthi yonke into isa right kuyikona ukuthi-ke khona osekungidumazile okwenzakalile phakathi kwethu okufaka nomuntu-ke sesamletha kulo mhlaba. So manje iko-ke lokho sekungenza ukuthi nami ngithande kakhulu ukuthi ngithole nina nikwazi ukuthi nizongilekelela ngoba engathi iyasinda kakhulu leli daba lolu ngoba wayiyena akanazi iy'mpendulo eyi-10 anginika zona sithi singaxhumani. I know. Ngoba uthe uready ukuthi akulalele nje ukuthi uthini i-platform ngiyinikeza nina ngingaqala nikhulume. Dumazile sekhona umfoka Majozi ungaqala-ke ukhuluma ukuthi yini lapho ufuna ukuyikhuluma naye udadewethu. Yebo Dumazile. Ngiyaphila. Ngize ngabhalela la kwishow ukuthi ngikwazi ukuthi ngixhumane nawe since ngakwazi ukuthi ngixhumane nawe as umuntu owaziyo ukuthi bengikwazi ukuthola efonini. Manje uyazi futhi ukuthi ngisebenzela le emakudeni angikwazi ukuthi ngehle kalula la ngizokubona. So leli thuba leli lokuthi ngikwazi ukuthi ngikwazi ukuthi ngizoxhumana nawe kanje kwishow ngiyacabanga ukuthi alikuphoqi because nawe ezinye zezinto ngicathi futhi uyazi-understand ukuthi yiphi reason ngoba kunezinto ezingihlukumeza ingqondo ekumele ungiphendule kuzona. Kahle yini ufuna ukukhuluma nami? Yini lo ufuna ukuyazi? Dumazile ngicathi uyakhumbula ukuthi bengumuntu okade kwazi ukufonelana nawe ngithi ngiyakwazi lokho. So kuso sonke lesi sikhathi lesi ngizama ukuthi ngixhumane nawe khona la ngiye nganenkinga yokuthi ngithi ngiyaxhumana nawe ngangakuthola nhlobo efonini ngabe ngempela yini eyenzakalayo ngoba phela engisanda ukukuthola ukuthi ingane yethu ithe yashona ithe mishona wangabisanginika lutho iclarity ukuthi ingane Sandile unengane wena nami? Wazi kahle nje. Sinengane. Ubuza kanjani into engiyazi yabo njengoba manje ngize la kwishow it's because ngifuna ama-answer. Webhuti uvumela lo mhlangano nawe? Lo dodo engilethele wena angilazi udaba ngifuna ukulithola manje dadewethu. Okwamanje umoya konginyukeli kodwa lento le ingihlukumeza ngaphakathi because okay baba ngiyaxolisa into ukungena emlomeni. Make me understand. Unomntwana noDumazile uma usho yena uyamphika lo mntwana. At the same time wena uveza ukuthi umntwana wakho ushonile wena wazi. Ongenze ngi-understand mhlambe lapho. Okay buti mina kahle ngokusebenza ngisemazweni. Ngoba ngisemazweni njengoba ngeke ngachaza ekuqaleni ukuthi besikade sikwazi ukuthi sicontact-ane naye. So kuthe kwalahleka icontact kwase kuba khona izimo ezibathafu ukuthi ngimthole. Unfortunately ngathola ngelunga lomndeni ukuthi ingane eyami engazuthi khona ongekho right isimo sengane asihle. Uthe mesasihle ngase ngizama ukuthi angicacisele ukuthi ngabe kwenzakaleni. So ingane idlulile emhlabeni mfethu. So uDumazile lo wanganginika iclarity ukuthi ngabe kwenzakalani ngazama ukuthi ngizame indlela zokuthi ngimthole lutho kumthola. Yazona udakiwe wena. Hayi udakiwe. Usho ukuthini mfethu? Udakiwe. Lalela wena. Leyo ngane uyazi? Lalela Dumazile. Webhuti sinengane. Ibisinenyanga ezintathu. Ize yashona inyanga yesithathu le ingane ingasekho. Akayazi.
lalela bhuti. Uzongitshela ukuthi unengane yena nami. Lalela ungayikhulumi lento oyikhulumayo. Wazi lalela lalela. Ingane yami kumanje ishonile. Mfethu Ngiyeka. Ngiyacela Ukuthi uyangidakela. Ingane yami kumanje ingane yami ishonile. Ngathumela ekhaya ngathi ngicela bahambe bayongibhekela ukuthi ngoba isikhathi nginaso ukuthi ngisithole ingane ikwazi ukuthi ngizwe ukuthi kwenzakaleni. Ingane obuwazi ukuthi ufake imali kuphela. Obuyifakela imali kuphela bungayazi wena. Ngathumela amalunga awu2 asekhaya ingane lalela. Mina yabo ngidakela wena. Wena uyangidakelwa wena uyangidakelwa. Yabona uDumazile uyangiphoxa ngoba kumanje umndeni wami uhambile waya kubo. Uhambile umndeni wami amalunga awu2 ngawathuma ngathi akahamba ayoza ukuthi ngabe kwenzakalani laphana. Obuyazi leyo ngane. Njengoba nje ngikhuluma ngiyazi kahle ingane yami ayikho into ongibuza yona manje. Okay ngicela ukukhuluma nomuntu oyedwa ngesikhathi esisodwa. Ingane ishonile. Ibulawo yena lo. Ibulawo yena lo ingane yami. Uthini kumina? Lalela la. Ngithumelile kini ngathi ngicela bayongibhekela ukuthi ngabe isimo sihamba kanjani. Abakini bafike enganeni yami. Bafika bathuka abantu basekhaya. Bathuka abantu basekhaya. Ngoba uyibulele. Kumanje angizwani. Uyibulele ngane yami wena. Uyibulele uyinja. Angizwani ngenxa yakho. Leni ibulele kini. Lalela. Ngiyamzonda mina lo ngazi bengiyaphi la. Yabo kumanje fanele ngabe wayiwena uphili ngoba ingane yami manje shit. Ingane yami ilele lapha kobandayo ngenxa yakho. Majozi. Ilele ingane yami kobandayo futhi. Ibulawo wena ingane. Uyibulalela. Le situation ibucayi ngicela bafethu ukuthi singene sikhulume kahle. Yabona nami iyangithinta njengamanje. Sikhuluma ngomphefumulo osungasekho emhlabeni. Akugcini lapho sikhuluma ngokuphazamiseka phakathi kwezingqondo zenu nobabili. Ayikho into esikhulumayo ngalento doti lo man. Ayikho into esikhulumayo. Lo doti lo bulala ingane yami lo doti. Kumanje akukho ngicacisela ngako ngokuhamba kwengane yami. Ngiyakuzonda. Ukuzonda bekwenze njani? Imina engifaka ngabe ngizonda wena man. Majozi ngicela uhlale phansi. Ngiyakucela Majozi. Ngiyacela. Dadewethu. Kwenzakaleni yini enza ukuthi wena uzukhethe ukuthi ubaba wengane izingcwatshwe iguli izishone ungamazi sanga? Ingane yami ngamfonela ucingo labantu ayifebe zakhe izangithuka ingane igula ngingena umuntu ozongisiza. Ayikho lento eyikhulumayo. Ngakufonela ima lalela la ucingo labantu nondindwa bakho. Ngangikephi mina? Ebusuku ngo-10 ngakusasa wangabuyeli kumina. Manje lokho kwakusho ukuthi fanele ubulale ingane yami. Kwakusho lokho ukuthi ubulala ingane yami na. Majozi lesi. Kwakusho ukuthi ubulala ingane yami nabantu bakini. Ngabazama usisi bakho ngangabatholi. Ungekho usizwe ngizokuthola khona. Yabona uyeza kumanje uyayikhalisa futhi. Uyayikhalisa kumanje. Ayikho into ayikhalayo manje. Ayikho into ayikhala ingane yami ngenxa yakhe. Hambo yimba lapha ekhaya ithathe. Usho ukuthini muthi angiphe manje? Usho ukuthini noma uthi angiphe? Usho ukuthini muthi angiphe manje? Ngicela uhlale phansi sikhulume kahle le ndaba le. Ngicela uhlale phansi sikhulume mfethu. Wena ingane yakhe. Yabo bhuti isikhathi sokukhuluma fanga abasikho lo. Kumanje inhliziyo yami iyabila ngayo ngoba ingane yami ngitshela ukuthi ngiyoyimba futhi uyazi ngokufa kwayo lo doti. Ingane yakho ifikile emhlabeni. Ayikwazi ize yashona ungayazi ungayiboni. Angithi bengifaka imali yokuthi ingane isizakala. Imali isizangani? Imali ayona. Angithi bengiye ngokusebenza lapha. Wakwayiphatha ingane yakho. Ngangiye ngokuyosebenza ngithi. Ingane wakwayiphatha manje. Lalela bhuti wami. Ngizwe kahle bhuti wami. Ingane yami ngiyithanda. So ngiyithanda ngenxa yokuthi ngangingeke ngize ngihlale phansi naye kungekho ongenayo. Kwakufanele ngikwazi ukuthi ngiyozama amatoho ukuze kukwazi ukuthi baphile nengane yami. Mengabe kufonela ke kufuna ukukuthola. Mesephendula nondindwa bakho kwenzakalani? Kuleso simo phela uyazi nawe indoda ukuthi ekuhambeni sometimes uyekwenzeka izinto ongazange uyihlose. Nawe nje bhuti wami ngicathi uyazi nawe njengendoda ngithi ukuthi impilo yendoda
sometimes kuye kwenzeka amaphutha ngizosho kanjalo kodwa ngikhohlwanga uyena ukhohliwe ngoba Ukhohliwe ukhohlwe ingane mina. yakho kanjani ngoba Uyayazi ingane. support bengiyifaka Support ayisho lutho. phela imali Besidinga wena thina imali. ingane yakho ayikho emhlabeni njengamanje and wena uyazi ingane yakho manje ke kulesimo esikanjela kusho ukuthi ke ingane yami fanele icwile kanjalo kuphele kanjalo ngalo rubbish lo Majozi yabo isikhathi sokula manje isikhathi sokuthi sihlale phansi silungise kahle izinto ngiyakucela baba yabo lo daba lu sensitive kuwena lu sensitive kudade wethu lu sensitive nakumina as umphathi wohlelo yabo ngicela siyikhulume kahle le ndaba singani okay fine so ufikile ke manje kwishow yini obofuna ukuyazi kudade wethu because useyivezile izathu nawe uhambile wayemazweni la khona ngazi noma segoli noma sempumalanga wafike wafeba khona wathi mingabe uqeda ukufeba wakhohlwa ukuthi ushiya umuntu ekhaya nengane into ade uyenza ukuba supporta ngemali kuphela angani yebo yonke ade uyenza le ubungakwazi ukuthi wehlike ekhaya uhambe uyababona sikhuluma Manje ngoba nakho efuna ukuzokhuluma lana ukwazile ukuthi ehle lalela la ezelane. kufanele ngize ngizokhuluma Kodwa kusekhona ingane yakho okwazanga ukwenza lokho. nabakini futhi ba reject abantu basekhaya ngithi shuthi nami kuyafana nokuthi ngisadingeki lapha kini ngenxa yesimo enisenzile kina ngithi ungathini mawukuthi bakurejecte ngoba babona ukuthi wena ulahla indodakazi yabo why lisenkingeni wena ubungekho eduze kwawo why pho yena lo engazange mina angaziseke ukuthi isimo saba kanjani ufonela ifoni yabantu uyifebe nami ngizamile ukumfonela ngangamthola efonini nami ngizamile ukumthola ngangamthola Bengizophendulelana ingane yami isilelo kobandayo. kanjona uyena nomzali Bengizokhuluma nawe. udoti wasifebe mani wena angazifanele ukwenze njani zakho buhleni nazo egoli. angifananga nawe wena obulala ingane yami Kulawo wena. Ukuba ubukhona bengeke izife. futhi esimene sikanje wena ungathini kulesimo lesi ngoba phela ingane yami ayikho yena uyaphila uyayikhalisa lo doti okay mhlambe manje ke senila usuyazi ukuthi ingane yakho ishonile yangcwatshwa yini mhlambe ke oyifunayo kuDumazile yini ofuna mhlambe ukuthi niyilu because la sizolungisa kahle kahle ukulwa yesi ningalwa phela ngoba vele imoya iyaphakama kodwa kumele sithole isixazululo sawo yonke lento le yini kahle kahle oyifunayo kuDumazile into engidinga iyodwa kuyena angichazele ngayo ukuthi yini eyenze ukuthi ingane yami ize yolala kobandayo engazange angitshele ngesikhathi kuzokuba ukuthi ingane ize iyaphalala izingcwatshe emva 2 months wonke 2 months ingazilutho ukuthi kwenzakalani Ngimele ngilandelane nawe. futhi awukho serious wena ngempilo yami ngane yami Uma ngikufonela ngakuthola imali kanjani? kuphela wena bujabuliswa imali kuphela Uyakwazi lokho. Kuyimanje uma ungahambi uyobheka uma ungathatha ikhadi lamamba ubheka ku-account yakho ubheke yonke le mali obuyifaka bengingayikhiphi. Uma bengenze ngiyenze lutho ngoba ingane vele ingasekho. Khona imali yakho ihleli. ngiyayidinga ngoba vele lengane yami ayikho Vele ingane yakho ayibulalela. Bongabe uthi kanjani uthatha uyayidla namanye amadoda lawo obulale nawo Ngizoniya wena uyidla neyifebe zakhe egoli. Mase ziyakuzalela ke ingane ozoyithanda. lalela egoli ngeke egoli ngingayi ngoba bengikazi ukuthi ngiyenzela wena nengane yami sithi vele ingane yami ingasekho angisakudingi nami eduze kwami Nama ngikudingi. hey Angikudingi. angisakudingi futhi angisamdingi eduze kwami Angikufuni. mfethu uyabona ukuthi emhlabeni kunjani ingane yami ayikho namhlanje Ngibulawe mina. kodwa kuyayikhalisa Yabona and wena. lento le ngicabanga ukuthi noma umuphi umuntu wesilisa ngeke azakwazi ukuyibekezelela ungaqhubeka kanjani nombulali Shuthi manje i-relationship yenu ayisekho officially iphelile mfethu yabona ngeke ngize ngidlale ngawo ingane yami first before yena manje kodwa manje ukukhohliwe lokho wayelinganisa phila Ngiyaangizelena. angithi ubeke ifebe phambili Oh yebo, wakhohlwa ingane. mase seyishonile Bese ishonile ingane usithi ingane phambili. manje uthi Ingane phambili. le ngane Ifebe ubuyisapotha emuva. ngemali kuphela Ifebe beziphambili. Ungafiki, ingane yakho ayilwazi uthando lakhe ubaba ingane yakho ayikhumbula uyiphethe kanje iziyahamba emhlabeni angikuphikisi mfethu angikuphikisi kodwa ke leyo ukuthi kuze kufike lesikhathi ukuthi baze bayingcwabe pho nabantu basebeba reject abaphushela le bezile ukuthi bafuna ukuzo Sobenzana abantu bakini. ngoba Sobenzana. ngingekho mina Ngabe ngangimithiswe abantu bakini, ngabe ngilala nabantu bakini. Mina ngilalanga nabo.
ingakho ngizile namhlanje ngabe kuzoba wena bengenze ngikhulume lutho mina uyabona ukukhuluma kwakho akusasizi manje bengingafisa nje ukuthi wazi namhlanje ngokudonsa ngamadlebe ukuthi between mina nawe kuphelile futhi le show ingisizile ukuthi ikwazi ukuthi ngilalele mengicela wena ubona kuphela namhlanje izolalela istory sami esibe senzowena nomndeni wakho ubona kuphela namhlanje kade kwaphela awazi wena kwaphela ngelilanga ingane yami ithule ezandleni zami kwaphela ke ngalelo langa kanti vele shuthi lento wawukade vele uzimisele ukuthi iyenzeke mina ngilela nje wena uyahlela ngala ukuthi uhlela izinto ezokwazi ukuthi ziqede uthando shuthi kunendoda oyisitholiwe wathi ngeke azokwazi ukuthi aqhubeke nawe ekubeni kukhona ingane wasubukhetha ukuthi uyinqume wena uyibulale yazi ngingabulala yona indoda kunokuthi ngabulala amathumba uyayizwa lento bhuti wami nayizwa bafethu akuyena umuntu lo ngicabanga ukuthi nababukayo la lolu hlelo ayikho noyedwa umuntu ozofisa ukuthi abe nawe akekho okay now so utholile ukuthi inkinga ibikuphi yola long and i-relationship yenu ayisekho so moving forward yini mhlambe ke ozoyenza manje because angazi noma umuntu okholelwayo nokwisintu noma isiZulu ngiyazi ukuthi mabe ingane ihambile emhlabeni kunezinto ezenziwayo ezibuye zenziwe mhlambe lokho you are willing ukuthi ukwenze mewukuthi kuyavela ithubeli kanjalo noma mhlambe usisi mekuvalela uthi hayi no akakuvalela ngabe saqhubeka nalotho no mfethu uyabona kulesimo lesi cause inhliziyo yami ayikho right ngipain ngaphakathi ukube uyakwazi ukungivula ngaphakathi ngabe yangibona yashisa waye manje uthi angithatha ubhush ukuba ukhona ngabe ngimsakhe ikhanda ngilahla le ngenxa yomphefumulo wami awugqibile ngifebe zakhe emuva kodwa ngizocela nje ukuthi eyodwa ukuthi indodana yami ngikwazi ukuthi ngiye kuyona ngikwazi ukuthi ngiyoyihlambulukela mayelana nokuhamba kwayo ngingekho eduze kwayo nangothando kade nginalo olenza ukuthi ngingabi seduzane kodwa ngesimo sokuthi emhlabeni kudingeka imali awukwazi ukuhlala ujabulethu uhleli nomndeni ubungenayo imali ubiza uthando lento obunayo shuthi emhlabeni kudingeka uthando nezifebe ngoba wena ukhohlwe umndeni wakho wafocusa kuyifebe angeke ngize ngisho kanjalo kodwa njengamanje ngicacisayo usekuthenini angikhohlwanga kube ngangifocuse ezifebeni ngabe ngiseyifebeni lezo kumanje kodwa ngenxa ukuthi phela ukuzona ngoba sizwe singenakho lezo ife ngabuyela kuyena ngithi ngiyozama ukuthi sikwazi ukulungisa isimo naku sengifika manje sengithola ukuthi sebenze lo doti abawenzile behlangene nabantu bakubo okay dadewethu mhlambe lethuba licela ukuthi mekuvela ukuthi alungise izinto zomntwana uzomnika opportunity kanjalo noma awufunela ukuthi ehlanganisa yena nethuna lomntwana wakho yena nengane yami abazali wahluleka ilelo lungelo lamhlula manje wayesefuna ingane yami waye kuphi ingane imdinga unesibindi yazi ukuthi ufanele ngaba ukhuluma kwakhuluma kanje fanele ngaba ukhuluma kanje wawukuphi ingane idinga yes ngangingekho kodwa ngeke ngize ngiqale phansi ngisho into esengiyishilo kuwena kuwena nami njoba ngichaza la kuphelile yebo naselibeni lengane yami ngiyokuzwa lakho lelelisha take me out on my mind kade waphuma I'm done kade waphuma kumina I'm done kade waphuma I'm done with you I'm done I know but from now on ngicela ukubonga nje ithuba lakho lokuthi ungihloniphe ungilethe ukuthi mase sicela ukuthi uze ku-reality show ukuthi sikwazi ukuthi sizothula inkinga zethu esibhekene nazo nabantu abafana nabo laba ukwazi ukuthi uzoba kanye nathi so engingafisa ukuthi kwenzeke nawo ukuthi singakwazi ukuthi umbonisa kanjani mina sengi-out ngayo ngibheka le manje okwami naye kuphelile I know mfethu kulungile ngiyakuzwa dadewethu vele na uqedile kade ngaqeda washo ukuthi awufunela ukuthi eduze kwakhe awufunela ukuthi eduze kwethuna lakhe I believe i-episode yanamhlanje ibe ney'nkinga and isixazululo asibanga khona so engingakusho nje ukuthi mhlampe ke in future amaphutha eniwenzile ningawenzi kubantu enisazohlangana nabo angisho ukuthi usisi right angisho ukuthi ubhuti right nini enaziye benithandana nobabili ukuthi izinto zenu bezihamba kanjani and niyazi ukuthi kuze kwafika kule situation enizitholene kuyona ngoba yini so ngiyabonga kakhulu isikhathi senu sokuthi ufike kwi-show dadewethu
siyaxolisa kakhulu uphole emoyeni uphole nasenhliziyweni. Siyabonga kakhulu baba. Ngiyabonga bhuti, ngiyabonga. Wena kodwa uzazokubona mengabe kube kuyenzeka ngizokuthatha nje yokutshinga nabantu abafanele batshingwe because awulungile. Wena ungalungile. Yo, hayi uyabona-ke i-episode yanamhlanje imbukeli ukuthi ihambe kanjani. Ngiyithola i-sensitive ngale ndlela yokuthi kwayimina-ke ngigcine ngingasazi ukuthi ngizothini because ibindala kunami i-serious ngale ndlela yokuthi akukho ukudlala la. Ngicabanga ukuthi niyabona ukuthi akukho ukudlala la. So as kungekho ukudlala la kumele senze isiqiniseko sokuthi yonke into ihamba kahle, yonke into iqondile and abantu bobabili bakwazi ukuthi-ke bathole i-peace. Siyamcela-ke nawe uma ukuthi uney'nkinga lapho ngasekhaya wenze isiqiniseko sokuthi niyilungisa nomuntu wakho kusanesikhathi, niyilungisa nomuntu wakho ngendlela e-right. Uma ukuthi nawe uney'nkinga-ke ezisinto umjolo esi-imelele njengamanje umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Ungakhohlwa igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN, the coolest DJ. Uma ukuthi uney'nkinga ey'ningi-ke ofuna ukuyibona khululeka zikhona le ekhaya, uyakwazi ukuthi ubone iy'nkinga zabantu ufunde mhlampe nawe uma ukuthi iy'nkinga zakho ziyafana ubone ukuthi-ke ningayilungisa kanjani. Ungakhohlwa usubscribe, ulike, uphinde futhi-ke ushare i-channel yethu esiyibiza ngokuthi Umjolo Show. Ungakhohlwa-ke futhi nanokuthi noma iphi episode esiyibukayo uphinde futhi uzoyibuka. Angazi noma ngikhulekeni kodwa njengenjwayelo uNkulunkulu kaMatifana sihawukele. Siyabonga kakhulu ukuthi ubukele i-episode yethu yanamhlanje.